ungena lapha endlini wena uyena omele umkhuze lapha Mfowethu mina ngamsisa kahle nginobufakazi bokuthi nawe uyakwazi ukuzongena endlini yami uzodla amaqanda lapha ukhwele lapha uyangiphikisa yini ngingakulandela ngisho ufakazi ukuthi wena uyakwazi ukungena lapha endlini yami hey ukhwele uyangiphikisa yini ayikho uye ufika endlini ayikho lento eshoyo umfazi wakho mina uyena ofika kwami ushuthi nami uyangikhwela kathathu uyinkweli hayi bongakhwela indoda mina kathathu uyinkweli uyangikhwela wena usile ekhanda narasta ngibona bonke abantu abadinga awushakiwe wena Okay bafethu afunje ngubhemisa uqalekile udla abafazi baba okay bafethu ngiyacela narasta ungisanganele ungizisa kude kanje ngoba ngifuna ukukutshela Ladies and gentlemen, manene namenenekazi sanibonani njani? Sithemba ukuthi niyaphila endaweni zonke la nisibukela khona. As per usual, igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi once avela ku screen sakho sokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. And guess what? Today we have umkhulu Mtatela. So besinaye la sikhuluma naye khona nje okuncane afuna ukuthi akudlulise kunina nitshele kona. And niyangazi ukuthi ke ihlezi nginiphathela izinto ezinhle, izinto ezikhala kahle. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngabe unenkinga ezithinta umjolo? Si-email njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifane sihawukela sibangene. Sanibonani babukeli. Igama lami nguAsanda wakamaphumulo. Ngibhalele lolu hlelo ngokuba luzongisiza kuyinto engibhekene nayo phakathi kwami kanye nomngani wami. Bukeli wahlelo silungisa umjolo, masikubingelele sikwamukele futhi ohlelweni lakho. Yazi-ke masihlele kanje phansi suke sesizokhuluma indaba eziningi ezithinta imijolo eminingi yahlukahlukene eNingizimu Afrika. Mhlambe nawe unenkinga ezithinta umjoloshow@gmail.com. Before we begin, asikukhumbuze ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO, that is UMJOLO, UMJOLO, so that you can get a 50% discount mengabe usebenzisa leyo code leyo. Celeni kwami khona ubafa esinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ngaye nanokuthi ke kungani yena ezithola olapha ohlelweni osukwini namhlanje. Mfowethu bafu uyaphila mntaka baba? Uyaphileka nje. Hayi mnandi kakhulu mfethu. Awuqale nje ngokuthi uyi-introduce mfethu ukuthi ungubani mfethu njengoba sinawe la. Hayi mina ngusiboniso wakamthembu. Sure. Sibonga mfethu siyajabula kakhulu mfethu ukuthi sibe nawe la ohlelweni. Igama lehlelo lethu ke silungisa umjolo. Kodwa wena namhlanje ungathi uthe ukuthi kancane because ulethwe insizwa la ebiza ngoAsanda. Mhlawumbe uma ngakubuza nje uyamazi uAsanda, umazi kanjani? Uyini kuwena? Asanda ufana njengobhuti kumina. Sure. Akahle umngani wami kodwa ufana njengobhuti ngoba isikhathi esiningi ngihlezi naye nje siyaphilelana. Ngaso sonke isikhathi nje nginokumbheka yabo. Yize noma ngihlala ngedwa isikhathi esiningi. Yeah. Kodwa hlezi nje sibonana isikhathi. Okay. Mfethu uAsanda uveza ukuthi umuntu ofana nobhuti kuwena. Mhlambe personality yakhe uma ungamchaza umuntu kanjani mhlambe? Hayi yena umuntu oright kakhulu unabo umngani. Futhi ever since sazwana nje hayi ayikho into esasixabanisile yabo sihamba kahle nje into zethu kahle. Hayi umuntu oright kakhulu. Straight futhi. Straight right. Mengithi straight ngisho ukuthi akayena umuntu othandana nabanye abantu besilisa. Hayi ngabe leyo nto angiyazi ngabe iqhamuka. Cha phela ngenzela ukuthi nginibona ninobabili la kanti uhlelo silungisa umjolo manje angazi noma mhlawumbe uzokutshela ukuthi uyakuthanda noma uzoku-appreciate ayibo into engizama ukuyibeka kodwa. Ngizwa. Yeah. Wathuka pho manje. Ngisusa ukuthi ungizise kulolu hlelo lolu ngendaba mayelana nomjolo kodwa hayi asike simlinde na mhlawumbe uzongichazela kabanzi ukuthi. So njengamanje uready ukuthi umuzwa ufuna ukuthini kuwena nanokuthi ukubizeleni kahle kahle la. Hayi ngiready impela. Okay, but before singene lapho mhlambe mengabe because uthe vele nabantu abahlezi bendawonye ufana nomfweni kuwena. So mengabe kwenzeka-ke kuba khona inkinga noma nixabana wenze njani mhlambe niyahlala phansi nikhulume ngaloko noma njengamajidi nivele nithi hayi no nizibe leyo nto niphinde nibe right futhi?
Siyayiziba loo nto cause sinamakhanda ethu sobawu-2. Into masiyikhuluma igcine sifelele ekuthenini sibambane ngezandla. Kuye bengconane masiyiziba. Siphila kuyona igquba silibamba. Okay, no, mfethu kuyazwakala ngoba vele uthe already ukubona ubafo ithimba lethu njengamanje lizohamba lokulandela yena limbekela then mase ngithola isikhathi sokuthi nikhulume, right? Ayikho inkinga. Yezwa-ke mbukeli uSibo ready, I am ready. Hopefully no-Asanda ready ukuthi afike la azositshela ukuthi umbizeleni uSibo kulolu hlelo oluthi silungise umjolo. Bona bobabili bengabangani. Hlala la ukhona-ke unganyakazi, uyalazi udaba. Mekumele siwufake uSouth esilondeni sowushutheka kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi into abayizelela kwisho ekugcineni ilunge. Mfethu grand. Yebo ngiyaphila baba. Ngiyaphila mfethu, mnandi kakhulu. Usicelile la mfethu ukuthi sikulekelele silande nangubapho simlethe la. Samthatha mfethu sambeka la ukuthi bizokhuluma. Because nawe uyakucacisa ukuthi hayi ni straight futhi nobabili. Anizile ukuzolungisa indaba zomjolo. Uyazi mhlawumbe ukuthi ufuna nje ukusho okunye because ningabantu aba-right. But before nginiyeke nikhulume nobawu-2, wena mfethu ubafo umazi kanjani uSibo? Umuntu okanjani nje kwena? Usiboniso ngingatheni umngani wami. Ngathi ngithi futhi ungaze ngimfanise nanobafo, uyafana negazi kimi. Into ayishilo naye leyo mfethu. Uyafana nanegazi kumina, sazana kakhulu ngangokuba ngisho nasebhodweni elilodwa mengiphekile uyakwazi ukuthi adle nakubo nakhona mekuphekiwe ngiyakwazi ukuthi ngifike futhi ngidle. Okay. So nje ngathi siyafana nobhuti. So ukudlela ebhodweni elilodwa ninankinga nawo. So ukudlela ebhodweni elilodwa ngeke sibe nankinga nabo kodwa-ke that's why ngizela ngobani manje khona sengingasangiphathi kahle. Hayi mfethu nango ukhulume naye mfethu. Uyena mfethu lo Sibo. Sibo mfethu into eyenza ukuthi ngize ngikubizeke lapho kule show hayi kabi. Ngikubizele mfethu ukuthi mfethu manje kunento engangiphathi kahle and manje kunento ngitheme ngihamba ngiyitrace ngiyathola ukuthi hayi engazi ukuthi mfethu khona la ungidla khona ithende kahle engazi ukuthi wena ulala nentombi yami. Awu bafo. Usungaze koduze kwamakhamera kude kanjena mfethu. Uyenzelani lo nto kodwa? No bafo into eyenza ukuthi ngize ngiye kumakhamera ingobani yabona bengifuna ukuthi nawe khani uzokwazi ukuthi mhlawumbe ucaceleke khane naye owakwami azokwazi ukuthi acaceleke abona ukuthi ngimthanda kangakanani. Uyazi ukuthi ngihlala nomuntu. Ngoba phela awukwazi lokho manje ukuthi ngihlala nomuntu. Endlini awazi ukuthi bafo ngiyakwazi ukuthi uhlala nomuntu. Manje uyenza kanjani lento uthuzela? Uthi uzothini mayibona le ngoba showcase uzoyibona ihamba. Angifuni ukudlala ngawe mfethu Sibonisa, angifuni ukudlala ngawe ngoba yazi into esengihambe ngeke ukwazi ukuthi ngikuzisa uphilile kodwa hayi ebalekile mfethu okusho ukuthi kushuthi wena njengomfowethu njengegazi lami kuwena akubalekanga lokho Asanda ungizisa kude kanje mfethu public mhlawumbe nomuntu wena wazi ukuthi ngabantu bami ngibashaya eceleni awazi yini ungahlali namphathi ukuthi uyaphila kodwa ngoba mina ngiyazi usile kahle ekhanda ngisile mfowethu yini pho wangizisa la basakwazi inkinga yakho ukube kuthiwa besikhuluma kahle ubungeke uzokwazi ukungilalela. Hayi wona sathi awuna uphilile yabona njengamanje ngithi uyabona njengamanje awufuni yini engizoyikhuluma mina yini engizoyikhuluma ayikho nje ukuthi ayikho into ozoyikhuluma wena kuze abe uyavuma ukuthi usho ukuthi uyangitakela wena uthathelaphi ungangitshela ukuthi ngiyakudakela uyangitakela uthathelaphi bengangize ngisuke ngizokubisa uyithathelaphi awazi uthanda umuntu mina ngiyazi ukuthi uhlala nomuntu uthathelaphi yazi ukuthi uhlala nomuntu kodwa wena uzothini manje ngophela ngizongena lapha egcekeni nginobufakazi balonto yena yonke into mfethu ngakukhombisa ufakazi bando ufakazi bando wangibona wena yeah ngibonaphi mfethu wena ngisho ngingekho mfethu ngikumashift uyazi uyafika wena ungena uyazi ungena nini-shiftini uyazi ukuthi uphuma ucabangela into enje kanti angikucabangela into enje ngikutshela into oyenzayo ngathi unkosikazi wami ngiyaphilile nekhanda ayikho mfethu lento ongazi ukuthi uyayiphuyika yabona mfethu kunalokho-ke yazi ukuthi ngiyabona ukuthi wena kahle kahle wena ufuna ukushuthi ukuphethe udweshu kodwa manje into eyinkinga wena siyafana nogazi mina nawe phakathi yabo manje iyangidida mina yakho indaba ukuthi wena ulala kanjani ngihlala nomuntu mina uma uthi uhlala nomuntu awukwazi ukuthi ungangitshela loo nto ngitshelayo indaba undaba ungezi uyazi ukuthi mina into engiyibonayo wena ngazi ukuthi ujwayela mina wena ngisanganela wena ujwayela usile okay bafethu ngiyanizwa ukuthi niyakhuluma but you keep on fighting
mfethu wena kuthiwa udla intombi ya-Asanda. Udla intombi yami. So Udla intombi yami lo. Leyo nto bafa ngiyazi ayikho. Udla intombi yami. Uyazi Cha wena udla intombi yami. wena wazi ukuthi ngihleli nomkami lapha endlini. Ngeke ungitshele kanjalo. Okay. Wathi kulinganisa. Uyakhumbula lolu suku lephathi? Ukhumbula kahle. Uyakhumbula ngishaya iphathi? Ngenza iphathi. Uyakhumbula ukuthi wena naye angibange ngisanibona naduka ngaluba mnyama no but okwesibili mina ngasisha namashini yabona mfethu wena usile ngoba wena kuza ngabe uyayivuma lento wazi kahle ukuthi wena usile uyanginyanyisa wena uyanginyanyisa wena uyanginyanyisa okay bafethu wena manje. uyanginyanyisa Okay, asikhulumeni. ugunde futhi lento ungazongidakela Okay. yabona njengamanje yambona yangeyisa Phela bafethu awuzoyenza leyo nto manje. awume baba uyabuza ukuthi ngeke phela songidlela umfazi wami bese bese phinde ezongitshela le nto wena udla intombi yami wena udla intombi yami akusho ukuthi ungithatha kancane bathatha awungibona awungibona awuyena ubafo ungabe uzongizisa kude kanje yazi ungamelana kuphele bona lobo kubafo lobo ukuthi ungamelana udla intombi yami una rasta usile nekhanda ngakutshela mina yabo nje yonke le mfishi ongizisa kuyona la uma wengane uzothini manje lapha yazi yangishisisa ngoba manje nginabufakazi bayo yonke lento engikhuluma Okay. leli rasta nduna Okay baba. Ufakazi buphi mfethu ubufakazi? ubufakazi bami ukuthi umuntu owazi kahle umakhelwane usuke akekho la ngimlethanga ngabe ngcono ube kuthiwa ngimlethela ubezosho ukuthi lo uhleze embona mengise shifting eyohambe yongena lapha yakwami lo wakwami uyangifihlela ngaphinda ngazobamba ikhombe ukuthi ngephathi babendawo ngephathi babendawo ngaskahle ngephathi babendawo awazi wena uthi ngasebenza ngephathi babendawo yes ikhombe ngayitholaphi ikhombe ngayithola yabona wena rasta usile ngempela ngiyona mfethu yabona nje ungibona ngibhalela ingoba ngizizwa ngibaselela yabo ngizizwa ngibaselela ngizizwa mfethu ngiyibona sangathi umuntu lapha endlini wena ngishiya umuntu lapha endlini uzothini umuntu mayihlele ebona lento le ungabe ukhuluma nami kahle lento uzothini uma ebona lento le ikona vele okufanele ngoba nona uhamba udla abafazi hawu islima ngempela wena hamba udla abafazi ungimoshela nje angekumoshela ngibone ngaseqaleni ukutshela into yiyona ukutshela into yiyona mfethu. Shuthi ngathatha awungiboni shuthi awungiboni azi lento ongizisele yona la awungiboni shuthi uyangicasa ulini yona le ongizise yona la hayi bo mfethu umjolo ngifuna ukukukhombisa mfethu ngihlanganapho mina manje wena nomjolo uzobulala uthando Ngihlanganapho. shuthi wena lolo lakho Uthando lakho. lapha liyabanda lolo lakho wena uzobona ukuthi wozomosha olwami Okay. awazi ukuthi nginabantu bami mina nathi indoda engicasula awazi ukuthi nginabantu bami nathi mina indoda wena engicasula Bafethu. awukwazi wena lokho anginaso Awukwazi isikhathi ukuthi anginaso isikhathi ngabantu salona bami, anginaso mina into engiyitshela yona ukuthi wena udluka umuntu wami mina uyasangana ngiyazi angimuntu and umuntu futhi wakho ngine-show ne-clue kumele yalokho. uqalazise kahle omunye umdlaya hayi mina ungangihlanyeli Hayi mfethu ayabona lento Bafethu. ngishiya umuntu Okay. uyafuna ukubona ukuthi ngiqhwabaza kanjani shuthi ngenze kancane mengukuletha la kumaTV kahle kahle wena ubufuna ukungibona ukuthi ngiqhwabaza kanjani ungasayikhulumi ngani lento le bese ngayikhuluma ingane kubi ikona lokho kuzoba right khane I-right khane yiphi? abanye Ngibona bezobona abantu ukuthi manje umuntu onjani awuyahlanya wena rasta wena uyahlanya ngempela wena hey ukhatha noma wengane yazi ngaza ngiyazi le ndaba le wena yabona nje wena kuma ufakela ukushisa wena kumani ufakela ukushisa yathi mfethu kuze mfethu angakazi ukuthi yabona ngendlela mfethu ngifakela ngakhona uthuthu wena rasta abo wena yini ofuna ukuyibona wena rasta uyasangana Okay, asethi. Okay, bafethu. hayi masimba intombi yami uthi uzongitshela ngiyakudakela ngihle nomuntu intombi yami uthi uzongitshela ngihambe ngithi ngemsebenzi angithi uyamuzwa-ke ba angithi uyamuzwa-ke ba uthi ngiyamdakela kodwa umuntu wami ufuna uzongitshela ngiyamdakela iyona nto e-right leyo hayi unalokhu kugunda kwayimina yetela yikhanda uyezwa athi yona ujika futhi uzongisabisa khona futhi khona la yayibona lonto leyo manje-ke mina baba uthi into engayithini leyo umuntu Yazo. umuntu odeserve ukubamba Mfethu, ngicela uhlale phansi. usukungibamba ngoba manje iyangicasula Bafethu. usukungibamba mfethu Mfethu, ungangibambi nawe ungangibambi ngoba manje iyangicasula le nto rasta okwazi ukuthi ungafika uzongitshela ukuthi wena ungadla ufazi rasta wami mina uhamba ukhuluma nomfazi wakho lapho ungangiyeli masimba wena ngishisisa wena ungijwayela kabi uzoma thatha abantu kancane Bafethu. Ngicela sikhulumeni kahle njengabantu abadala. asikwazi ukukhuluma kahle njengabantu abadala engakwazi ukuzwa ngoba manje kuza ngabe uyazi ukhuluma
yini bekumele ngiyenze Yini oyenzayo? yini bekumele ngiyenze ukube kuthiwa Awuhlali besikhuluma kahle ngani lapha nampa? bekuzoba njani ube kuthiwa besikhuluma kahle Ubuzobona phela bekuzoba njani. bengizobona Una-Rasta usile, indaba kanti singaboni uzongizisa kude manje indaba kanje. singaboni manje Hayi angisanganela wena kushuthi kahle kahle into engakutshela yona ukuthi wena kushuthi udla nje abafazi babantu Hayi angitakela wena. and Ngathi isazongibulala ufazi lokho wakho ukuthi mina. abafazi babantu Ngathi ufazi wakho mina. wadla ufazi wakho Oy wena Rasta. wadla ufazi wakho Ubheke Cha, kahle. cha. Ngathi ufazi wakho ufazi mina. wami ungawengane zami Ngingathi ufazi angimlobolela Awusazi ufazi ngidloba wami mina. ungawengane zami Awusazi ngidloba. udloba Uyayibuza. ukuthi wazi kahle ukuthi uhlumba wengane Ngidlokondile mina babale emsangano wakho ungazongitshela. yabona kushuthi wena mfethu Iy'dudla zakho. wena Mfethu. kushuthi wena kancane Awuyasangana. ungithatha Okay, ngicela ningilalele namba mfethu. Because Eli manje Rasta. niloke nilwa okuzokwenzeka egcineni angeke siyithole isolution. Yabo? Mfethu, uyangicasula Leli Rasta. mfethu ngiyazi kubuhlungu ukuthi wazi ukuthi intombi yakhe idliwe Yeah. noma kutholakale into ekanjalo. But mfethu lo muntu mina bese ngithulela leyo nto leyo lo muntu ngibe ngisondelene naye Ngiyasebenza mina kade ngingenile ngimudla ngasiphi isikhathi. Mfethu, Kade ungenile okay, uma wazi kahle ngilaleleni ukuthi phela ama-shift- bafethu, wena ngilaleleni. wazi ama-shift engiwangenayo yona rubbish ngicela ningilalele bafethu. Mfethu, umngani wakho le uthi awufana nomfowethu. Hayi ngikwasambiza asayena umngane. Ngobani? Ngoba nidlele Mbizo esitshela asande. uqinisile Ibizo asande. kungamendane kuphele kwakona namhlanje Kambizi komngane ngamele asande. kuphele kwakona namhlanje ngoba phela manje Uzisa kude kanjena. kodwa kufanele futhi ukuthi ngikuzise kude kanje ngobani wena awulaleli Uyangicabangela ngoba kodwa ngiyazi mina, ukuthi uyangicabangela. yazi okay Uyangicabangela mina uthi ngihlala nomuntu uzobona lo shit lo. Okay. Nonsense phela lo. ufuna ngithathe ziphi isinyathelo ufuna ngikwenze Okay mfethu, sizovala amakhamera manje sikhulume nobafo soba u2 ukuthi wayidla ngempela intombi yakho because ngiyabona ungathi ubone ngathi usuzojumpiseleka kumuntu wakhe yabo mfethu right ngalokho. Ngiright. hayi angicasula noma ngajambiseleka Okay bafethu, Kude kanjena. seshani lapho bafethu. Wena usile ngempela wena. Leli Bacishile Rasta ke leli. manje mfethu, bacishile. Kwenzeka ngephutha wayidla intombi yababa. Ish. Ubafu kahle kahle. Wayengekho ubafu ngangizobheka yena. Yabo. Ekufikeleni kwami ngazi noma ngizothi unkosikazi mhlawumbe wayesanda kuqeda kugeza yini kodwa nje wayimbatha ithawula inkosibelo. lutho yezwa Mm. mina kushuthi kumele ngimele into enje phansi. mina kushuthi kumele ngimele into enje Iyona nje into ade ufuna ukuyithola mina kumele mfethu. ngimele into enje Angithi Mina kumele angithi wena bongafuna ukuthola ukuthi wayidla noma cha. ume baba okusho ukuthi kushuthi mina kahle kahle ngumuntu wesifazane ngumama umekwazi ukuyongena lapha azodlula endlini azokwazi ukuthi ahambe yokhwela owakwami kushuthi mina ngumfazi Wawungekho njena. Uyima bafangithi into ngizobheka yena mina kufanele ngibone intombi okay baba. Wena into oyibhalele la kwisho yini ukuthi uthole iqiniso ukuthi wayidla intombi yakho angani? mina ngifuna ukuthola iqiniso nanokuthi ekugcineni ngakhona ahlukane nayo ngoba ngiyayithanda eyami uma wengane sami Uye phela manje usezayo. Hayi, wena Rasta Awu kanti mfethu awushanga kanye usashana manje. Lona lo angazi noma ngizothi ushuka kakhulu noma kwenzakalani. Uyavilapha lona. Uyavilapha. uyazwa uyangicasula wena uyangicasula lezi zinto akayikhulumayo lo izangicasula lezi zinto lezi Hey, akayikhulumayo wena ngizokutshela zangicasula lezi Hey. futhi nawe ngiyekela musu kulokhu Ngafiyela, ungalokhu ngibamba lo. ungalokhu ngibamba nawe Hlala phansi mfethu. Wena mfethu ufuna iqiniso mase seliphuma futhi uyalo. inkinga yakhona baba ngeke ungabaseleki nawe umuntu uma sezokutshela kanje uyamuzwa wayezongibheka Phela ngangizokubheka njengoba. kwase kwaba njani kwase ubona ukukhwela intombi yakho Hayi, unkosikazi wakho wadedela ithawula. Phela mina ngisona isitabane mina wena. yizwa-ke lona Angisona isitabane. kushuthi mina ngistabane wena baba yini wena uzolokhu ungigadile wena ngabe ngishaya lento le yini uzolokhu ungigadile noma uthembe wona la madoda Ukuthi wena mfethu kuyafana noma ungamshaya ushaya intombi yakho yena. So uzopheka kwintombi yakhe yabo. angizwa uzopheya Cha phela ngithi ngenzela ukuthi asekho isidingo sokuthi nize nishayane la kwishow. manje kumele kube njani Yekeni lento akuphela ubungani uqhubeke nentombi yakho asuke eduze kwentombi yakho because vele mfethu yabo mfethu njengoba sothola ukuthi ukudlela intombi yakho ayikho i-relationship enisazoyikhipha nobabili ayikho ngabe senenzani inyoni unless usafuna ukwenzeka inyoni aqhubeka adle intombi yakho athi akayidli because njengoba seyiqalile nje mfethu
Eish. Cha webaba. Lo muntu Ingoba uvele yena mhlawumbe lapha baba endlini, ukwazi hey, wena. ukuthanda. Ingoba mhlawumbe baba ukwazi ukuthanda. Yabona leya muntu umuntu ngiyamthanda. akhuzela yena lapha endlini wena uyanomela umkhuze lapha Wemfowethu mina ngamsisa kahle nginobufakazi bokuthi nawe uyakwazi ukuzongena endlini yami usodla amaqanda la. Ukhwele la. Uyangiphikisa yini? Ngingakulandela ngisho ufakazi ukuthi wena uyakwazi ukungena lapha endlini yami. hey Ukhwele. Uyangiphikisa yini? ayikho uye ufika endlini Wena ayikho umfazi lento wakho, eshoyo umfazi angikhwela wakho. umfazi wakho mina uyena ofika kwami Kusho ukuthi nami uyangikhwela kathathu uyinkweli. hayi bungakhwela indoda mina Kathathu uyinkweli uyangikhwela. wena usile ekhanda narasta Ibona bonke abantu abadinga awushakiwe wena Ah, Wena bafethu, nje eh. ukushaya nokushisa. Okay, okay, bafethu. afunje ngubhemisa uqalekile Udla abafazi baba. Okay, bafethu, ngiyacela. narasta ungisanganele ungizisa kude kanje Ngoba ngifuna ukukutshela lento ngifuna ukukutshela. abona ngutshele abomaqhubeka ukusangana kanje ngisazomudla ngisazomudla qhubeka nje ungidakele ngizisa kude kanje amakamera ethi ngabe siyikhulumele le Nansi imihlobo. ngikutshela ukuthi yini inkinga yakho ngoba ngathi awusile Hayibo. Nansi imihlobo. Ngiyakhuphukeka yazi mfowethu ngithi mina mfowethu uzozehlisa njengomuntu. ubazehlisa entweni nje ungizise la ubusa ngizozehlisa la Ungakwazi ngazehlisa la Ngoba ungakazi uyenze lonto leyo. ngisho athiwa ngakwenza lo rasta Yabona asikho isidingo sokuthi ungizise la Asikho isidingo sokuthi khuluma ngizise nawe la. kahle Asikho isidingo sokuthi ngizise la. Kodwa Asikho. ubokwenza wena. phela besokhuluma kahle nje Wena wakwazi ukuya awusho ukuthi ngubaba wena wakwazi ukuya kwami. Mina ngeke ngize Phela ngikwazi angiyobheka ukwenza wena ukuthi nje, mina sihlangane angiyobheka nawe wena. sikwazi sixoxa so2. Ngihlezi Akusho ukuthi kathathu wena uyangijwayela. hayi wena rasta hayi Wena umuntu Ayi. ojwayela. rasta uphilile Wena umuntu ojwayela. ayikho nje yonke lento oyishoyo Hayi ungangitshela ukuthi ayikho lento engiyishoyo. Ungangitshela ukuthi ayikho lento Ayikho engiyishoyo. lento Ngoba mina oyishoyo. nginabo bonke ubufakazi. Even na Facebook na WhatsApp Nidakwe niyakhuluma nonke niyafana. nofakazi bakho. Hey. Ngihlezi ngiwabona ama-conve lapha niyakhuluma Ama-conve? niyaconverta nina no2 niyazwana kanje ni-connectene. hlala nomuntu mina Uhlala nomuntu naye-ke kuzoba right ukuthi azi ukuthi lo umfazi wakho udla abafazi babantu. hayi wena rasta wena Ayi, bafethu, angisazi Wera. ngizothini. Angazi shuthi ngempela. ubuzongi-expose la mina Angizela ngizo-expose. yini pho lento Into yenzayo engiyenzayo ngizele ukuthini egcineni wakhona ngifuna uhlukane nentombi yami. Ngifuna uhlukane nomuntu ungangitsheli wami. ngani pho mina leyo nto kahle Bengizobe ngikutshela kanjani? Ngikutshele ubuqhubeka usangitshela namanje ukuthi wena usazomdla. khuza unkosikazi wakho Usangitshela ahlukane ukuthi nami, usazomudla. ungatsheli mina ngoba uye ufika lapha endlini Uyinkinga mfana. uyazi Wawukhona ngakini wesigagaya. hayi suka Ha? ngitsheli mina Hayi, Hayi namasiko ukuthi Bafethu. uyinkinga zompela. wena ngisanganele Okay. Angazi kube kuthiwa bekuyini nalento benizoyilungisa kanjani. awusipha ngempela lo Kodwa mina ngithi ayiphele le hayi relationship. ayikho into enje ungafela Yabo? awaqali mina Cause- uzokude kanjena ayibo Hayi kodwa ngiyakubona mina ukuthi Ngicabanga lapha endlini. uyaliphehla udweshu kahle kahle. Shuthi kahle kahle ufuna ukungibona ukuthi ngubani. wena rasta wena rasta Ngibona ukuthi uyafuna ukungibona ukuthi kahle kahle mina ngubani. wena rasta Bafethu, subscribe and like and share i-channel yethu Umjolo Show. Awukwazi ukuthi Sonibamba ku-episode elandelayo. Yabo nje. Awukwazi ukuthi ngakusanganela. Uyangisanganela Awukwazi wena ukuthi ngempela. Awukwazi ukuthi ngakusanganela. Baba nawe ngiyekele baba. Musu kuloko ngimama ngabe kade ngishayile. Khumbula leli rasta Kuna la kade ngishayile. khumbula nje Kuna ma kade ngishayile lo. Angazi ukuthi angisanganeli noma uyamvikela nawe noma nawe ufuna nginibhanqe no2 naye. Noma nawe uyamvikela phela angikwazi ukuthula ekwazi. Mfethu, phuma kulo muntu mfethu. khuluma nonkosikazi wakho Umuntu longijwayela ungidakela. akubeni okakhona uyaqhubeka ukuthi Wesiphuphu usazomudla. ngempela. Iyona solution leyo ukuthi usazomudla. hey Hey. sazomthola Phuma mfethu kulo muntu. azomthola Ayiphele. Wena-ke mkhulu-ke wena baba-ke njengawe-ke baba. Njengoba ekhuluma kanje umfowethu mina ngizele ukuzofuna usizo. Uma ucabanga kusho ukuthi iyophela lento uma esakhuluma kanje. Njengoba ngisho ukuthi iyekeni i-relationship yeni, i-friendship yeni, iyekeni. Shiyaphansi. Iyekeni. Because Shiyaphansi, wena usangaqhubeka uzwane nomuntu odla umuntu wakho. Ngeke ngize Wayibona wena ukuthi sobhayizesekile Ngeke wavela ngize kuma-camera. Yabo Yabo nakhona that's why Iyekeni. ingakho ngamtshelanga ukuthi ngizama. iyekeni. Ingoba ngeke ngize ngiseswana. Ingoba ngeke ngize ngiseswana la. ukuphuphuka Wena ngempela ungijwayela uzisela kabi wena. Wena ngiyakubona ucathi ngiyamsaba. isilima serasta leli Ucathi ngiyamsaba. aze ngabona Hayi phela ungasho njalo mina ngizoniyeka nilwe nothula. Hayi baba yabona futhi ngabe wenze show. Ngizotshela Ngabe isikora wenze sisuke show mina. ngoba phela manje yabona futhi yabona ngibaselekile mfowethu yabona njengamanje ngiyaqonda xa umjuluko ingenxa yayo. nakusasokulala nawe nakusanendlela emele ngiyihambe kuyimanje la ngoba ngize ngiyo nonsense yakho Wemfowethu, ngidakele wemfowethu,
wena Nara mfethu sisilima. Hayi, bafethu, lungile bafethu, siyabonga ukusukela kwenu. Kuphi-ke kumele silokhu sixoxa ngakho? Angazi ngizoyiqeda kanjani Uyavuma le. ukuthi uyamudla umkakho. Angazongitshela Uzongithola kahle usazongazi ukuthi ngubani. indoda enjani? Wena uzongazi ukuthi ngubani. Ya. Wena uzongazi ukuthi ngubani. Awukwazi wena lokho Ras. Wena uzongazi ukuthi ngubani. Ngoba ngiyakubona ukuthi Hayi mawuthi usafuna ukudeka nje. uyafuna Mfethu, hlisa umoya mfethu. Hlisa umoya mfethu. Hlisa umoya mfethu umyeke. Umyeke mfethu. Hlisa umoya. Relax. Bafo ukwehlisa umoya kuzosiza apha ekuthenini umuntu ebeqhubeka bekhuluma nawe bekutshela ukuthi ingako mina mfethu ngithi yiyekeni lento because seku obvious ukuthi i-relationship yena ayindawo. basaqhubeka basaconverta labantu basakhuluma bothi. Wena mfethu makuwukuthi umuntu wakhe akalungi imshiye naye. Ngeke uhlale nomuntu owubonayo ukuthi wenza isilimo. Ngoba bafuna olazi uthanda. Yabona mfethu ukuthanda. Ukuthanda. Ingoba mhlawumbe awu-understand ukuthi ukuthanda kuthanda. Yabona umuntu uma umthanda ngayo yonke indlela. Umthanda noma ubone ukuthi ukwenza isilimo. No baba. Hayi ngoba ngithi ungenza isilimo. Bafo ukwenza bafo ukuthi uthini. Wafika endlini umama kayanga kwakhe. Yena wafika endlini ezobheka bani? Mina. Okusho ukuthi kahle kahle umuntu ofike nenkinga nangu. Sure. Yayibona lonto leyo. So manje mina that's why ke ngibhokela lo. That's why ngimbizile ngoba manje ngifuna ukukhuluma naye. Khane ezokwazi ukuthi ayiyeke lento ayenza kunalokho ngitshela ukuthi usazoqhubeka. Hayi. Into ongayithini? Ngithi phela manje nawe uyinkinga ngoba nawe uphethe amabhounce aphinde afune ukungiviba. Ekusibene ngabe uyashawa lo muntu. Abantu bakushawa lapha. Wena into kade uyizelela yini? Ukulwa noma ukuthola iqiniso? Ingoba manje inkinga into esisuke ngibasela usesuke wakhuluma kanje. Ilona nje iqiniso adulufoni. Kanje? Kanti ubulifuna kanjani? Bolifuna wena iqiniso elithambile. Akazehlisi ba. Ima okay fine. Intombi yakhe idliwe wena usaqhubeka nayo. Bafo ya ngiyamthanda. Ha. Valani bafethu lapha amakhamera. Umfethu uzoqhubeka nentombi yakhe eseyidliwe. Valani lapha. Kwelo hlelo silungisa umjolo. Ngiyaphinda futhi ngiyakubingelela ngikwamukela as promised siqala uhlelo lethu namhlanje ngikuthembisela ukuthi we going to have umkhulu asibe sikhuluma naye. Uyazi ukuthi lekha we all about fixing imijolo eminingi ehlukahlukene. Siphinde sakhe nemizi eminingi ehlukahlukene. Buka nje namhlanje we do have umkhulu Mtatela. So khuluma naye ke sazi kabanzi ukuthi ngempela imizi yobaba yakhiwa kanjani, imizi yobaba ivuswa kanjani. Ngiyazi ukuthi lapha emakhaya nani nifuna ukuthi nakhe imizi. Ngiyazi ukuthi nifuna ukukhulisa isibongo sasemakini. Mkhulu sawubona kunjani? Siyabingelela Matifane naphila. I know. Siyaphila sibingelela nababukeli emakhaya. Siyajabula kakhulu ukuthi sivakashele wena namhlanje ohlelweni lethu silungisa umjolo. Abantu abaningi ke bayazi lekhaya silungisa inkinga, asigcine nje ngokuthi silungisa inkinga, siphinde futhi sakhe nemizi eminingi yahlukahlukene. Namhlanje sivakashele wena la and ngiyabona khona izinto eziphethe and sifuna futhi nokuthi sivuse imizi yobaba emakhaya. Kunomuntu obukayo njengamanje ofuna ukuthi avuse imizi yobaba noma mhlambe umuntu ohlushwa umama wekhaya uyabona ukuthi ufuna ukumsondeza eduze. Cha sibingelele futhi okwesibili kubabukeli. Imizi yobaba mkhulu siyafa manje and indlela efa ngakhona ifa amadoda bese ebanteke kwesinye isikhathi. Sakhula thina obaba mkhulu nobaba imizi leyikhanda. Yeah. Makukhulunywa ngokukhanda umuzi unkosikazi uyabiyelwa. Okay. Ukuze unkosikazi angabheki ngaphandle makuthiwa umuntu ufaka amahanisi ukuthi akangakazi ukuqala zicela uma uyindoda ukuthi unkosikazi wakho uma uphumile azi ukuthi mina umngane wami indoda mayingekho umngane wami uzoba yi-TV. Okay. Kubaleka ngalendlela ukuthi nasemphakathini la uhlala ngakhona uma umngakhe eziphethe kahle kunqonywa wena kuthiwa ave indoda usibanibani. Kodwa ngesikhathi unkosikazi wakhe ephume yangaphandle eshona ensimini ngale eyodlana amanye amadoda isithunzi sakhe endaweni siyaphela. Okay. Mhlambe umuntu ke ekumele kube uyena umuntu othi ufuna ukukhiya noma ukuthi umama wakhe ayiphathe kahle umuntu kanjani nangu Matifane unoma ka USB ngingasho mina ukuthi ngoba nginoma ka USB sekumele ngimkhiye abe umuntu wami oyiphethe kahle noma kumele ngize ngimshade ukuze abe right ngazi ukuthi umfazi wami lo akathintwa umuntu. Inkomo nje esikhathini sanamhlanje ziyabiza. Abakhwekazi bethu nabakhwethu akancane umuntu ave afuna i-deep freeze. Ngesikhathi uvela uyothi baba sondela bese simlungisa umkakho
futhi ngesikhathi simlungisa umngakho somlungisa abheke wena sheshisa futhi ulobola uqede masinyane ngoba uma walenza iphutha waphuma ngaphandle umngakho umkhandile akufanele phela ingane abantu ihlumeze ngoba ngekho liphala mawuthatha ingane yabantu lapha ayigene emzimbeni ukuthi uSibanibani ngiphethe kahle nami ngamkhandela ukuthi ngizomphatha kahle ekhaya akabonakale ngombala ukuthi uyazi yantokazi aziphila kahle la igane khona. Okay. Yazi ukuthi kunomuntu obukayo njengamanje who's willing to know ukuthi umkhulu njengoba ekhuluma ngalezi zinto akhuluma ngazo njengamanje mengabe ngiyakwakhe-ke manje ngiye ekhaya usize engingafika ngilithole lo lakhuluma ngalo noma nje udlulisa umyalezo ebantwini. Uma ufika ekhaya esigodlweni usizo olutholakalayo ngisho ufika kuphi la ngisuke ngitholakala khona la kuthola khona lezi zinto kodwa ikakhulukazi itholakala lezi sigodlweni la sisebenzela khona ngoba ubone nangesinye isikhathi nomama nabo kufanele bayilungise yabo imizi ukuze indoda ingaphumeli ngaphandle kuyenzeka ukuthi baxabana njalo nendoda yakhe ekhaya hayi ngoba ikhona into esirious abayibangayo ukuthi nafanele ayinakekele athi noma efaka into yakhe andawo yakhe ngaphansi ingagcini isishilela ngaphansi ayingashi andawo ngaphansi akungabe mawulele nomnyeni wakho ethemboza ingubo ayishentuze masinyane ngoba kunephunga elingenihle nalo nto iyawuchitha umuzi futhi iwenza umuzi ungahlaliseki kahle ngoba indoda ngesikhathi ihleli nawe ikwazi ukucabanga ngaphandle ngoba ngenxa yesimo esifica la umuntu osifazana akathola into yakhe yokugeza nazo ithola khona ithonto yakhe okugeza ageze ngaphansi aphuze futhi ayikline yena ukuze kuhlezi kushaya umoya athi noma ekwazi ukuphaka aphake kahle isimo sisihle futhi lingekho iphunga elibi. Kuyazwakala kakhulu and ngiyezwa ukuthi mengabe sikhuluma uveza ukuthi lolu sizo specifically litholakala esigodlweni and uthe zikhona ezinye indawo kusho ukuthi umkhulu uzama ukusivezela ukuthi ngale kwesigodlo esikhona ekhaya ikhona mhlawumbe indawo la ngathi umuntu mengabe efuna ama-products amkhulu ayekuzona ngiyabona nanka amanye ama-products akhona phambi kwethu njengamanje. La itholakala khona enye yama-products ethu itholakala eZumasha House ekhona la Victoria Embankment no Fifth Street eZumasha floor number 908 la uzofika khona utholeke i-product lembiza yethu ekuyiclean abantu besifazane igama la uDriver. Okay. Ihamba ne-side pocket yakhona. Okay. Iwona uDriver lo ubona la. Ibhoboza ile iqashula umjovo uDriver lo abantu besifazane. Asikhulume ngalezi engiyibonayo ke lapha phambi kwami njengamanje. Ibhoboza. Senzani ngebhoboza? Yini ibhobozani lena ke manje nayo? Ibhoboza implant. Ibhoboza umjovo abantu besifazane ke no abamuntu besifazane neganile akancane ukutshela indoda ukuthi mina ziright ingane ezimbili ibhoboza umjovo esehamba yojova ethi ingane ngisayifuni sengilali ngale ingane ezimbili ngoba ngifundile abafowethu ke nobhuti bagana amakhosikazi afundile manje akwazi ukubatshela ukuthi mina sengifuna ukuthi sengiright lebhoboza kuyakwazi nokuthi umngakho uyajova umngakho lento siyenzela abanomzane nobaba umngakho mejova uyamitha la Bhoboza umjovo la iplastic ashishonele ichashishonele amithu mama lana ke ngiphethe uDriver usisi lo akwazi ukuthi akile ngaphansi angathi umuntu osifazane emelale nendoda namhlanje ngakusasa yisabuyi futhi ayisamfoneli la okubuhlungu kwela nokuhle futhi ikhadi lihlala kwena ngoba ushisa bhe akekho ke umuntu osifazana ongekanconywe la kuthiwa wazwa mnandi kunomuntu othobukade agcina ukuthi ukutshela wazwa mnandi mnandi mama into abangayazi leyo uma ufuna nje ihamba ne-side pocket yakhona nawe ibilisa uyifake 2 liter uyipheke uyiphuze ugeze lapha kwinanazi 2 liter thaqa ishise bhe nokuthiwa indoda ayikuphi imali ngathi unomnakweni umnakweni uyosala phansi ngoba ukhokhela yona ukhokhela inkomo kodwa lento yakhe inanga ngoba laba lapha ngaphandle laba bayayinaka yibo abazobudlela indoda ingasabuyi ingasazondi ingane yazwakala kahle kakhulu naye enye into futhi engiyibona phambi kwami ngabanzi ngalesigujana lezi leli bhodelana leli isibambelelo lesi indoda mayilala nomuntu wayo isigcoba la ngaphambili nasenkabeni iphinde njengoba isikhuluma ngokukhanda umuzi ile libhodele elikhanda umuzi
ngoba uma igcaba lenkabeni iyisibambelelo lento iphinde ibe ukhiye ukuthi umuntu wakho akangahambi phela umuntu wakho akezowena nawe ndoda ongokuthola indoda iganiwe mhlawumbe isina 5 years yaganwa mina athele ayikazi intshelo umuntu ukuthi umnandi akabuze ushisa yeah Ake uyabona-ke mbukeli namhlanje sakho umuzi wakho 1 umuzi wakho siwuqinisile mawukuthi uyabona ukuthi kuney'crew exegaxega emzini wakho uyazi manje ukuthi umkhulu umtatele ungakwazi ukuthi umthole ukhulume naye 2 mawukuthi ungumuntu wesifazane uyabona ukuthi kunomuntu ovela alale nawe kanye mase yakushiya enza into e-right xhumana nomkhulu umtatela akukline ube right uthandeke ebantwini and also siphinde futhi mawukuthi uyabona ukuthi wena uthi uyashaya akwenzeki kahle thola nangu inali ibhoboza la alizwani nje yabo nje iqhe inembobo kodwa livule enye imbobo boboza kwahlala umuntu wesifazane one-implant zishaya siphume ngale siphinde futhi siqinise imizi la nithandane bakithi awumthakathi umuntu wakho uyamakha ukuthi abe lento oyifunayo nina mawukuthi aniyivusa imizi yobaba benu khona into abazonenza yona abanye abafana bakweminye imizi qinisani imizi yasemakini khona izobe ilento eniyifunayo mkhulu sikuthola kanjani-ke mawukuthi mhlampe uyatholakala ngiyazi ukuthi ama-details akho siwabhala la ngezasi sengisholo nje kumuntu mhlampe khona umuntu olalele njengamanje noma obukayo ola eThekwini ukhona indawo otholakala kuyona la eThekwini eThekwini ngitholakala ekhoneni la Victoria Embankment Office Street i-product uyithola yonke la eZumasha House i-building iZumasha House e-floor number 9 A908 inamba engitholakala kuyo 067 1646507 mina ngitholakala esigodlweni mawungifonela mawuze esigodlweni mawufuna i-product uze la kuthola khona i-product ethi office eZumasha House akukho la singatholakala khona ifoni ngiyayiphendulela ungithola nje insuku zonke isabatha angitholakala esigodlweni kodwa office Monday to Sunday. Okay mhlawumbe isigodlo omkhulu umuntu ofuna ukuya kuyena ozomtshela ukuthi kephi isikolo sami sisemlazi kwaB ngiyazwakala kahle ngiyazi ukuthi khona abantu abakholwa ngokubona njengoSawuli and mina ngifuna ukuthi bathi bekholwa ngokubona kube kunofakazi abashoyo ukuthi mina ngiyayazi lento umkhulu akhuluma ngayo umkhulu usofikile la isho yabantu le iyasebenza khona mhlawumbe umuntu othi ufuna ukumcaphuna asho ukuthi uyile kuwena wathola into ethile wasizakala mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyafisa nje kakhulu ngizocela nje abantu besifazana abawu5 ozothi nje mina nginenkinga ngilale indoda namhlanje indoda besiyangishiya basondele ngakimina bazongiwhatsappa baphuthume lapha e-office bazoyithola impahla yabo izofika izobe nje izothathwa nje ibekwe phezu kwetafula abantu abawu5 kuphela kwabantu besifazane bese ngicela izinsizwa ezintathu ethi mina nginenkinga noma nginomuntu wami isimo sami ngasahambi kahle induka isaqini nabo bese bayangibona babe bathathu 5 plus 3 is 8 3 plus 5 is 8 so abantu besilisa abathathu abesifazane asebebone ngazi ukuthi amadoda adlala ngabo sekuyanele manje bathinta umkhulu bazothola izinto zabo mahala meyabenifika lapha kumkhulu ireference yenu niyenze umjolo show noma udlala amatifani khona kuzobonakala ukuthi nisuka le ekhaya right umjolo show owudlala amatifani ama-details amkhulu akhona la ngezasi sokwazi ukuthi sikubhalele wona nanokuthi utholakala khumbula isigodlo sakhe usithola eMlazi kaB kanti i-office lakhe likhona khona la eThekwini kuphi nendawo umkhulu eZumasha House ekhona la Victoria Embankment Office Street okay umkhulu Mtatela lesibongo kasifone kusibhayizela sijwayelekile ungazi ukuthi umkhulu umtateni ubona sishuthela la eduze kwasemtateni siyabonga kakhulu ukuthi ubukele and mawukuthi ke unale inkinga umkhulu ayibalile sondela eduze khona uzokwazi ukuthi ke usizakale uphinde ulekeleleke siyabonga kakhulu umkhulu siyabonga kakhulu la Matifana siyabonga Sibonga kakhulu ukubukela kwakho umbukelo ohlelo silungisa umjolo. Umkhulu ke uphindwa aqinisekise ukuthi nami kanjani. Mawukuthi ke uyi-customer elivela khona le ekhaya. I-reference yakhe yafika lapha kuyena uthi uphuma kumjolo show ungakwazi ukuthi uthole ama-products wakhe ngo-20%. Une-special sa-20% kuwona wonke umuntu ozothi mefika nje e-office lakhe noma esigodlweni ezofuna ama-products akhe afike asho ukuthi uphuma kulungisa umjolo kumjolo show. Uzokwazi ukuthi ke uthole i-special sika-20% kuwona wonke ama-products. Cabanga ayivukeke imizi yobaba akulungiswe lapho ubone ngathi akuhambi khona kahle. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.